Umbuzo walesibalo uthi factorize the following expressions fully. Mawubhekene nalo hlobo lwesibalo uyabheka ukuthi unama terms awungakhi ku-expression. Le situation esibhekene nayo uyabona ukuthi ama-terms ethu are more than 3. Maye more than 3 into ekutshelayo ukuthi le expression kumele uyifactorize using a group factorization. I-group factorization okumele uwazi ukuthi mawushaya i-group factorization kumele ufike kwisigaba lapho ufaka khona ama-terms akho noma ufoma ama-expression kuma-brackets kanje bese one of those expressions kumele fane kanje thola ukuthi ayafana bese uselecte yodwa. Yileyo nto kumele uyazi ngama-group factorization ukuthi kumele njalo ufike kuleso sigaba ekutheni masufaka kuma-brackets kube khona izinto ezifanayo bese uselecte yodwa bese ngaphandle kumele ube khona ehlukile kunalezi zila kuma-bracketini. Sizwana. Sibheke kulesibalo esibhekene naso. Kulesibalo esibhekene naso uyabona okufanayo ukuthi bakhona u-R nabo-S. Manje inkinga yilama sign awafani. Ukuze efane ke into kumele siyenze ke ukuthi la kumele sishintshe le sign le ibe negative. Ukuze simshintshe ibe negative kumele sikhethe i-common factor yethu ibe -1 ukuze izoshintsha ibe negative bese ke sikufaka kuma-bracket njengoba ngichazile la ukuthi yini omele expected to ama-group factorization. Kuhlezi kuyileyo nto leyo. Asenze ke isibalo sethu isizosinikeza ubani la. Masikhipha u-1 ngaphandle. Masikhipha u-1 la ngaphandle. Kuba i-common factor yethu kuba u-R divided by -1 angithi yosikhiphela u-negative divided by negative divided by negative is positive. Ama-sign if efana akhiphela u-positive kodwa uma engafani akhiphela u-negative. So lana soba no-positive R. Uphinde futhi uthi sesithi la uphinde uthi S divided by -1 common factor yethu -1 yosikhiphela bani u-S. Yabo? Osho ukuthi thina soba nenye i-bracket ke manje ezoba nalama factors leyo ewu-R minus S for la. Sibhaleke la kuba uthi T squared into so nama-brackets awu-2 ke la ngoba sikhiphe i-common factor yethu ewubani ewu-1 angithi. Masikhiphe u-1 nangu -1 wethu la. Sikhiphe u-1 yosikhiphela u-R o-positive la. Lo simbuyisa nje ube njalo minus S. Yeah. Kanje. Yabo? Nayi-ke lento bengiyichazayo ukuthi kumele u-reach kule point le yokuthi ube khona okusema-bracketini okufanayo. Sesiyi-reachile ke leyo point sesiselecta okukodwa kwakho la ngoba kuyefana. Bese lokhu kungaphandle sikwenza kwi-group yayo yodwa.
sikubiza ngokuthiwa ama-factor-ke lawo. Sekuzoba ama-factor ethu siyagroupa ngaphandle. uT squared minus 1. Minus 1 ilo besimkhiphe as common factor yethu for R plus S. Minus R plus S. minus 1 la. Bese ku-R minus S sithatha owodwa. Asikuthathi kokubili ngoba kuyefana. R minus S. Yes. Bese-ke uma usukhethile-ke izinto zakho kuma-brackets, ama-factor akho wawafaka kahle ama-brackets kanje. Usuyabheka ukuthi kukhona yini i-possibility yokuthi uqhubeke u-factorize. Uma ikhona uyaqhubeka, uma ingekho usho igcina lapho. Uma ubheka le expression le, we have a difference of two squares. I-difference of two squares yenziwa u-T squared nenamba eyi-difference of two squared. Inamba eyi-difference of two squared u-check-a ngokuthi ukwazi ukuthi uma uyifaka ku-square root ikukhiphele i-answer e-solid nje kahle, yabo for la it's 1, square root of 1 is 1, no-4 nayo i-difference of two squares izokhiphela nje u-2 solid, yabo. Ubona kanjalo u-difference of two squared bese ubona no-negative sign. Makade kukhona u-plus, awukwazi uyi-factorize leyo nto ngoba i-sum of two squares. Ma-sum of two squares awafactorizeki. Okusho ukuthi thina singakwazi ukuqhubeka la si-factorize i-difference of two squares yethu. Difference of two squares yethu izo-factorize ngale ndlela lena. Oba u-T ngapha. Ngithi uyazi ukuthi u-negative times u-positive usikhiphele u-negative. Yingakho ama-sign engamele kufaneke la for difference of two squares. Njalo kuhlezi kunjalo for ama-difference of two squares. Kuba no-negative no-positive. Ku-standard. Mase sifake kubo 1 kanje la. Nala kubo 1. Ngoba uma usu-reverse ubuyele emuva, kumele ukwazi ukuthi uma usu-simplify lokhu ukwazi ukubuyela la. U-1 times 1 is 1, yabo? Bese u-R minus S ngeke sikwazi uku-factorize uphelele ngobunje. Ima-ke ngichazeke la. Okunye kumele ukwazi-ke ukuthi ama-marks akho alelephi. Ama-marks akho alele ekutheni ukwazile uku-select i-common factor yakho. Wakwazi ukuthola ama-factors akho la. Wakwazi uku-factorize futhi i-difference of two squares. Uthola u-3 marks. Siyabonga.